Sanibonani sanibingelela siyanumukela sikuthola konke podcast. Sila endaweni yaseMtubatuba la siqophela khona Sobahle Gardens, indawo enhle. Uyakwazi ukuthi uyibooke for umshado, umcimbi, kunephuli, kuna yonke into ongayicabanga, ngisho ihholo elihle ungakwazi ukuthi ufike ke uzokwenza imicimbi yakho eyahlukahlukene. Khululeka bane garden enhle, angeke uzuyisola. Igama lami nguNompumelelo ngwamabuya khulu isibongo. Ntokazi yasemadwaleni khona la eMtubatuba. Angihambi ke ngedwa bakhona ozakwethu khona Duzet. Nginibingelele emakhaya ngamakhaya mina ikhona ngoKing Duzet nje bese shilo ukuthi ngempela sikhona la in a beautiful place Sobahle Gardens indawo ke enhle kakhulu khona la eMtubantuba ngempela nawe ungazwakala ngeneno ngempela ukhona umthameri lapha yana behind the scenes Bana bathini ghost bana ghost umthameri hayi ghost umthameri all right bathini right kodwa secret face wena hayi let's right kakhulu bafethu babingelela abantu abasibukelayo ngiyabona nami singiyanqalaza ngithi anisebadla bafethu isilava ngiyabona ne makeup na kanje ngithi kodwa face namhlanje sokhuluma indaba enkulu bafethu uyabona siyabona abantu bakhuluma bathi inkululeko ikhona ngahlahle eSouth Africa lekuthiwa yalwela uyabona siyabona abantu basho ukuthi hayi cha kwakudlalwa ngathi sina sasiboko Sarafina after iminyaka kodwa awuboni behluko usuboni behluko okay mhlawumbe ukhona mncane ukhona uyabona wena okay ngeke ngize ngicomparison kakhulu isikhathi sesadlula nesikhathi samanje kodwa kancane kukhona ezinye izinto ezishintshayo esizibonayo kodwa mangithi ngiyayibuka lezi zinto lezi akuzona izinto ezisikhululayo izinto vele ezisiphoqayo ukuthi sizenze like itechnology uyabo izinto ezisiphoqayo ukuthi sizenze uma uthi uyabuka izinto ezisikhululayo zincane kakhulu izincane ezinikeza freedom zincane ayi thina njenga ama 2K mase siyabuka mase sibuka uSarafina siyabona ukuthi hey kwakulela impela inkululeko kuningi kodwa mase siyabuka izinto ziyafana uyabo siyabona kunamanye amadolobha uzungena kuwona uyabona ukuthi nje la iclass nje abamnyama ingakali khona abantu uyabona aba right nani uyabo uthi uyahamba ku home affairs umuntu omnyama uhlale lapha eqhamuka uyabona unohlanga sebotatazana nani uyabona manje ngifuna sibheke ukuthi kahle yipi lenkululeko thina esiyifunayo njengabantu abasha ngoba ungathi siyabuka njengamanje izwe abantu abasha bona abakhuluma kakhulu uyabona akusafani naqala ukuthi impumzo lokhu utshela ngeqembu lika gogo wakhe lamkhulu wakho ukuthi nana abantu abasha befuna into ebonakalayo impumzo manje yabona masikhuluma ngenkululeko mhlawumbe ake ngining understandise ngoba mhlawumbe ngizothi mina hayi ngikhululekile kanti angikhululekile mhlawumbe ungi-understandise ukuthi yini yona le nkululeko esikhuluma ngayo makuthiwa umuntu ukhululekile mhlawumbe kubalwa ziphi izinto ukuthi hayi ke makuthiwa ke hayi ke mhlawumbe uyatshakadula uzenzela impilo yakhe hayi usukhululekile ke lapho mhlawumbe yipi lo nkululeko mina into engayisho ukuthi mangabe sikhuluma ngenkululeko we have ukuthi sibe free ezintweni eziningi ngabala nje ilanguage njengamanje lining zima Africa sesigcina ukuphazamisa mawuthi language ngifuna ukuthi singene yabo ngize ngisho ngiunderstand mawuthi language usho ukuthi mangifika esikoleni mina ngine right yokufunda isiZulu mangifika emsebenzini ngizosebenza ngine right yokucela interview ngesiZulu into efana naleso because yabona kubalekile ukuthi every single time la usukukhona uzirepresent because abanye abantu abaningi uthola ukuthi bayikhohle ukubona njengamanje thina la South Africa yes sikhululekile but we are being ruled by abantu bakwamanye amazwe nemthetho nje nemthetho ngoba ngizokutshela mina ngokuthi lana kunabantu abacindezelekile ukuthi mhlawumbe bakhe emaplazini athizeni abakwazi ukwenza izinto ezithizeni wa breaker u1 no2 no3 ubas uyathetha kwesisikhathi sike sibone ukuthi kwezinye indawo mhlawumbe abantu mhlawumbe umasipala ufuna ukwakha imall endaweni ethizeni umlungu ethi cha angifuni yabona imall ethi indawo yakhe nakhona nje khona la namanje ngisathola kwezinye indawo nje kuthiwa kunomlungu obambile nedamu lakhe kubeka sike sibone in other cases ke sabona icase le kaCwecwe and motors uyabheka izinto zabantu zenziwe abantu bakwezinye inhlanga ayisheshe ukusukunyelwe then thina izinto ezenziwe umuntu omnyama mangabe mhlambe kwenziwe umuntu obalile emhlophe kuba nalokho nje kulokho ngibathiswa ngoba sike sabona futhi nodaba la othela vela likade lithinta inkosi Albert Luthuli ukuthi Albert Luthuli ukwazi ukuthi yena washayiswa istimela kanti cha anginjalo njengamanje icala seliphinde futhi laqala phansi
lisenkantolo Ehhe. of which is khona la inkululeko khona esingekho free khona because maningi ama cases sihlezi siwabona uthola ukuthi umuntu webala elithizeni udiscriminate umuntu webala elithizeni kodwa Isisukumelo leyo. isisukumelo kuleyo. I think enye into edominate kakhulu kulento ye freedom u social media. Kahle social media ususiphethe ngayo yonke indlela ongayicabanga. So yabona nje uthinte icase kaCwecwe kwasheshe kwabuya kumena ukuthi kube kuthiwa u social media ubungekho. Ngabe kwenzakalani? Ukube kuthiwa abantu abashonga ukuthi South Africa hlangana Justice for Cwecwe ngabe kwenzakalani? So I think inkululeko sesikwazi ukuyithola ku social media. Yeah, kodwa mina ngasho ngempela ukuthi social media nayo siyabonga ngoba kuningi ukuzivesele khona uyabona akusafani naqala khona awukhohliswa nje kuthiwa kunemhlangano kwasha kwacima nani abantu njengamanje social media yonke into iveza obala yazibona ngani wempume nawe duze ubona lapha namavotini uyabona ingane beze vote okay ekhaya siyazi ukuthi kunoqembu bani B kunoqembu C uyabona ingane masefika evarsity ichuzela iqembu layo uyabona yabo even nasekhaya mina ekhaya ungangiconvince ukuthi ngihambe ngiyovotela iqembu elithile ngiyazi mina ukuthi ngoba ngifuna ukulisana nawe umzali wami kodwa wena sokuwedwa ngiyazi ukuthi mangiyala lapha yena ngisuke ngingedwa boxini angiyazi ukuthi ngizeleni la futhi nje asisizwa vela sisezwa ngabantu abadala because abantu abadala basabambelele kulento endala yosibanibani ukuthi sasizwa abantu asiphiki basisiza basilwela ukuthi kuze sithole le freedom esinayo kodwa sesinayo indlela ukuthi nathi sibone izinye izinto ngenye indlela noma sibone ukuthi esikhathini samanje uma uzofanisa uhulumeni wakudala nohulumeni wamanje owamanje is more of corruption than owakudala owaye more of change for abantu yabo so manje ke ngeke sizwe ngabantu abadala yonke into vele phela uhulumeni wamanje it's being controlled because khona umuntu o behind the scene ukuthi okay wena yenza ukuthi kodwa mawubona nemithetho abayishayayo ayona imithetho othola ukuthi iyaqina.